Hey, sanibona sanibona bakwethu. Namhla ngathi ngizikhathalele nje kodwa kuthi kuningi oku-wrong. Hawe, hayi kunjani mfethu? Kunjani? How are you? Live ayizolo futhi. Hey, kuningi okwenzekile lapha. Kunjani mfethu? Yaphila kodwa awusontuli. Wakantuli nawe? Wakantuli uhlala kuphi mfethu? Yeah. Okay, yeah. Sithombe noma bekuwumuntu ohleli phansi. Angi-understand-ke. Bangeni kudanje? Oh, okay. Angikaze ngaye empangeni, nowami umzala akakaze wafika empangeni, so bengizokucaba ndawonye kodwa manje akwenzeki. Hlekani. It's been a while. Awuzenzi mina, usufaka isigqoko manje nawe. Hawu, isigqoko kade ngaba naso hawu. Man. Yasenga kuqala kunanawe. What's done? Les hlambe 2024. Oh, okay. Awuqaba manga kulungile. Ukumusa futhi. Umazi mfethu. Siniselo kulungile kodwa. Kanye ngesipani bani? Sanibona. I think ikusasa. Yeah, sanibona. Njani? Siyaphila. Aphila nami. Sicela ukukubona kade uthi angifake mfethu. Awusiyana. Yeah? Ama-followers awavumi. Yini ngaveli? Ama-followers enginawo. Mancane. Inkinga phela leyo. Hey. Ish, oh. Okay, it's fine. Uhlala phi mfethu? Ngihlala eMpilo. Oh. Okay. Ulisebani? Ngifunda la e-UKZN. Oh, anjena kusina. Wesibili. Hawu nje kule voice encane kanjena. Hey. Incane sidala. Azi ngathi una grade 10. Kanti lutho. But ma kubusika like why post ithombe zakho or ama-video la ku-TikTok. Ngahathela i-account into esicabanga ayisekho lezo zinto. Yo. Inkinga ngiye ngathandi ukukhuluma nomuntu engamboni. Kodwa mina nje lo kwi-profile. Phela ayivuleki. Ayivuleki. Yes. Inkinga-ke leyo. Okay.
Walihlala phi siya? Mina usho njengoba ngifunda noma usho ekhaya ukuthi lapho Konke. konke. Ngihlala eThekwini ngifunda e-DAT but ekhaya iseMaritzburg. Okay. Umuzi. Ya. Ngathi lokho sizoyichaza ukuthi uhlala khona umazi ukuthi uhlala. Awukahle awubuzi. Sisendaweni eyodwa nje mina nawe. Usengayichaza phela naye kodwa phela mina bengifuna ukuzifuna. Hayi into eyodwa noSiya akayifanele. Yonke into ayishilo kuyafana. Well. Yes. Ya. Awuvile ngicabanga. Cha yazi kodwa mfethu siya uyangichaza Oh. Ngampela. Hayi ngiyabonga. Yazi lento engizama ukuyenza la nje. Awunayo ni unentombi? Ya? Unentombi? Hayi imibuzo enjalo ngiyiphendule uthathe mina mfethu. Obo. Oh ya. Ya. Wayibuza wena muphi umuntu wakho? Never mind. Nigga right. Yazwakala la ukuthi ngidlala uPopayi mfethu. Yeah. Ithi mina ngehlise volume mfethu. Akekho ufuna ukungena. Angazi ukuthi ngibheka uyi-moderator wena ubuza mina. Ngimoderator azangibona. Ulele. Hayi ngiyayeka le nto ayenzile mani. Usuqalile because ngine-short mina. Yeah. Cela ukujoyina kusasa. Kusasa soba in live angazi yazi sobona. Ufike kusasa futhi mhlawumbe soba live yabo. Wala khamba khona nosisi. Awunino mfethu. Unino futhi. Hayi wenino mfethu. Hey umuntu wa. Usakhona unino. Hayi. Ngabani awubhali nekusasa. Sengaqeda ukubhala mina mfethu. Ukhona unino mfethu. Unino. Ngamkhumbula. Sisebahlukana-ke nesoulmate engamtholelayo wena. Umshado. Umshado ya. Hayi ngoba kwakukuningi nokuthando ndoda. Siyawayeka intombi ezikhala ngawo. Awu. Yesiyantwana bathi lapho futhi. Khamba kahle futhi. Can I join? I-request yakhe ngiyiboni. Kuyasinda ke phela ngisindile ibhadi nawe. Hawu sena divorce. Umsebenzi wami ongaka. Sena divorce. Umsebenzi wami down the drain lungile futhi. Yebo. Njani? Network yakho sis. Inenkinga eyiyazi. Ngizani? Ithi network yakho ngathi inenkinga eyiyazi. Angikuze siyayazi. Ish.
uphinde phaphe mhlawumbe uzozwakala. Network yakhe iyahlupha bani. Isi-right ngemanje singazala? Uyazwakala impela kodwa. Awuvule ikamera ngibuka ukuthi uzofriza yini. Ikhamera yami igcwala amafu. Lungile neyami. Nethi namafu. Angizwani? Asinankinga, sifuna ukubona ukuthi uzofriza yini kuphela. Sikhona sizobona ukuthi yabo. Sekushintshile papa siyavela akana-choice manje ngempela ya kumele uvele Nina kwashintsha unina ungangivela nangalesa sikhathi ngikhumbula siya ayikho lento enshoyo hayibu njani hlobo futhi. Hi guys. Alright. Alright, mina nini? Phila nansi sicela ukubona futhi. We. La ngikhona kubonakali kahle nje. Uthi? La ngikhona kubonakali kahle. Angimuzwa azi. Uthi akubonakali kahle la ikhona. Ayikho inkinga sifuna ukubona wena thina. Mana futhi smupho umusa. Angimazi. Ngimsendele invite mhlawumbe uzoqhamuka. Ngiphinde kodwa ngenze live ifana leyo izolo salibona ninjani. Ngiphinde. Yabo ukuthi isigqoko sami ubuke sami. Asibuke ukuthi sesiqala ukulondonja ubuke sakho. September 2024 ngomhla ka-6. Mangazi ngifuna ukuthini. Njani Small? Small. Umuntu olungisendela i-message live ndula. Usiyabona sing-live usesende igig ey'gezi izandla ngihlola le. Hey. Singishaya nabantu bakho. Hayi ngiyophendula umzali ngeke ngifike nawe. Ninjani siyaphila wena njani mfethu? Ngeke ngiphike labo. Nangu umuntu wakho lapha. Hayi invite Jesus Christ. Oh akho but it's funny. Hey uthe hamba la akho wakhipha ama-file ngawe. Kwenzanini izulu? Kwenzanini awuchaze phela bhuti. Ngichaza ukuthi usale wakhipha ama-file la. Lezinto enzenzayo emva kweminyaka evaliwe. Mina naye Awazi kahle wenza isilima nawe. Wena akho ubusulele mfethu bengimele mfethu umusa kukhipha. Akho lapho kuma-comment mina nawe seke senzani. Yona nto hamba ukhuluma nayo kwabantu. Hayi phela nawe musa kumphikayo. Ngamphika. Ngathi kwangena uFreeman lawa lo inowele wakho ngishera intombi. Yabo guys mina angilona leli wele nje. Lo newele lakhe bashera intombi eyodwa. Yangiphoxa mfethu, yangiphoxa. Yena nto ngihamba uyisho leyo. Mele si-eliminate manje. Awuselona iwele. Kade sikhuluma ngamafayili izolo. Ungathanda sikhulume ngawakho. Wena ukhipha wami manje. Wakhiphe wonke izolo washo nawo nalawo manje ngeke.
Sisafake isithombe la. Ngifake isithombe lesami nawe manje. Uzophuma mfethu. Ngeke kwenze loo nto. Khona ukuthi ngivuke ngawudayisana namhlanje no hayi ngikhathele namhlanje ngiyanga. Yefana bengenithengi. Bese yazi ngiyafisa ama-followers akho abona uNontunju, abona uBhuti. Hayi mfethu awukahle. It's not like manje-ke ngeke bambone nawazi kahle. Ayekho Kodwa umuntu ngeke bambone. ozobona iwele Akuwele wakho, akuwele wakho ngeke. Mfethu waziwa oqwaqwa. Ngeke. Mase bengamazi nakampumuza uyadlala wena. Nakampumuza bamazi. Lowo muntu umazela endlini, umazela eklasini kuphela. Cala nehlisa umoya mhlawumbe umuntu eseningamazi iwele lakhe-ke uPablo. Hhayi lami. Hhayi ngizoba strong. Kodwa yazi mfethu, into engangiyibona uFreeman wayezwana kakhulu naye lo Mjida. Mina ngizwana kakhulu nawe. Phela angithi bawumba umdalo wena angithi. Ya into eyodwa-ke futhi. Mdala kunanawe vele. Wesley siyayajola yini angizenzi izinto zabantu abadala mina Nkosi yami. Angizenzi izinto zabantu abadala. Angiyenzi loo nto mina futhi. Ngisamncane. Ngina 17 Nkosi yami. Hayibo, 17. Mfethu ngiyabuya this week. Yazi ngihlezi ngithi ngizofika. Kodwa angazi uma ufika mfethu ngala uvele ngazi ukuthi idatha uvele ungiziba noma uvele wenzeni angazi vele kwenzani. Idatha lihlangana manje nokuthi ngiyabuya. Ngizafuna siye mall. Ngizafuna siye mall siyobona ama-friendship. Hayibo, ngihlangana naphi namantombazane mina mfethu ohamba wedwa. Hayibo, siyobona senzi lutho ndoda. Come on, ngizwile. Hayi intombi yakhe ithi sibuyele lapha kwama-comment. Uzayibona kanini mfethu? Usubuyile nakho. Hayi mina ngikhona mfethu, mfethu ekhaya mfethu unge kusasa. Ifana vele uma ngibuye lapha ngizohlala usuku olodwa bese ngiya kwenye indawo ngize ngibuye next year so ayi. Yabo. Hayibo. Futhi kunezinto ekumele ngizenze wena ngicabanga ngavele ngihlale ekhaya nje futhi. Mfethu awuhlali noma iviki. December wena ukho nje ngala. Papa moderator lana wena enino mfethu. Papa moderator. Ngisini. Can you smile? Kanjani manje udlala ngami-ke wena? Uzosuke ngibe mumbi kakhulu. That's why yabo. Eyothi ngifake ingoma lento kubuka kuba iyabheda. Nayi le ndoda le. Awunini mfethu? Hayi cha sengufakile-ke le shuni weqoko. Mfethu hayibo. Kahle ma. Umoya mfethu. Kuya ngokuthi ngubani. Ungajoyina mfethu request. Can I join hawu madoda? Ubani lo? Awusinika join. Mfethu babe mfethu abantu bakho mfethu inamba zazinhle kanje mfethu abasekho abantu. Wena lo live nje ya. Lo fana wasekuqaleni. Ngobani? Axoshwa. Hayi lutho mfethu. Abantu banyamalala bo umuntu wenza izinto zakhe.
Yahlukana kanjalo-ke futhi. Ngaleya group Mina leya. mfethu Kubona leya group. ebengisahlanganisa i-DP mina mfethu kabi mfethu seyimanje yabo nje. Yeah. Yabona. Ni muphi umakoti? Molweni Akhule kunjani? ayikho into Muphi nje. umakoti? Muphi unina? Muphi umakoti nini? Mfethu lo muntu mfethu angazi. Mhlawumbe uzombona futhi eseqhamuka khona la. Angazi mfethu ukuthi ngenzani wrong kodwa ikhona. Lapha kade seThekwini kade nini event yasaliwe. Kwakumele sihlangane. Wazwahamba. Ngabona ngaye segibela ibhasi ngabamba uthi okay hayi. No. Ngeke Chai. salunga. Hey kona. Hey. Wakhompethu ulungisendela ama-message la. Cela ungene. Yokulungisendela ama-message. Ayibo sihle kakhulu emuhle kakhulu lo chapi kade ngikuyena kwihole yakhe. Ngimbuka shembe. Kanti yabo awazi ucheck ama-comment asibugatsheni iy'thombe zami sengiyiphosta isho khona la kuthiwa musingle ngifake isithombe laba bakufunde kubi kakhulu. Sengiqedile mfethu sento engiyibheka phezulu. Sengiqedile. Kade ngishintsha opopayi la ngifake enyini. Yabo. Sesimoya mfethu. Uzange uyahlina lo. Ulozolo ehlini into engekho la. Sengibhedela wena. Kunangihlele. Ngiyama ufuna ukulungisa umjolo nomuntu umthanda. Unangali vele othi ngibona. Ulungisa umtsholo umuntu omthandayo. Qala udakwe mfethu noma u3 weeks mfethu uphuza utshwala mfethu uzobona ukuthi ayikho lento ofuna uyilungisa. Hayi. Advise bafethu. Sazenzile lezo zinto. Hayi ninjani sanibona luyanda esipheli. Simona. Hayi angiphawuli lapho mina. Anikahle bafethu ukunika abantu ama-advice kusele 27 days kusha uDecember nifuna ukubanika ama-advice emtsholo balobe stresseka. Mfethu abasenisibeyeke ulungisani mfethu manje sibheke December shiya phansi lo mjolo uzolungisa ngoJanuary. Shiya phansi. Ayikho vele lento. Mfethu angisenawo kanje mfethu ama-friend mfethu ku-TikTok. Mfethu wakho uyahlupha yazi kakhulu ke ngihlupha mfethu yazi. Akangenele ukukhuluma. Request yakho mfethu. Siyandlula sawubona hayi. Mani mamolefe. Yo wesigqoko. Hawu sisi. Hawu mfethu. Mthathe. Ngiyabusho umuntu kodwa mthathe. Amthathe mfethu. Umthatha. Othi kuyoshaya i-VAR kancane bese ngibuka nomusho share. Mthathe. Ma. Oh, imini shima ngoba vele wena uthanda amantombazane wena. Uyazi into yakho. Ngithanda amantombazane mina. Wena uzongaphika ukuphikeni. Mina ngithanda amantombazane. Ngithanda intombazane. Yiphi yona? Ngoba nisho awekho right amantombazane. Hayi siyazi amantombazane. Ikona amantombazane awekho right. Awu lokho ngakubona ka-matric ukuthi awulokho matric. Kanjani manje ngiyakutshela wena mfethu. Anikho right nikhohlakele manje. Ngiyakutshela wena mfethu. Anikho right. Ya esihle. Asikho right kanjani? Yazi lento le. Ngaze kuphela ibhetri makuthende ichaza kodwa nje. Wakwenzani lo? Wakwenza ubone ngenkathi ka-matric? Cha, nakangenzanga lutho, ngangajoli ka-matric mina. Watefa wona ka-matric watefa. Yenzani? Awusutefa la, awusutefela mina.
Owe uzongiphethe la. Mina ka-matric ngangiyi-male based yamantombazane amaningi ajolayo lokho ku-serious yabo. Ya. Kuba i-male based kwangenza ukuthi amantombazane awekho loyal. Cause izinto ezenziwa amantombazane wrong. Yabo. Amantombazane usikhothile mfethu. Manje mangingena kumele ngivule ikhamera. Ya, kumele uyivule mfethu. Eliza cha ngangajoli. Ngangekho endleleni angijoli mina. Ongajoli. Ngangiyi-male based yabo, not ngangijola nabo. Cha. Mina ngisakhala ngosisi webuko. Ngikhetha ungiyeke baba. Usisi webuko uyamthanda mfethu. Ikhona inamba yakhe, kufanele kunikeze yena. Yindaba uthi ngimthanda. Awu ndoda nayizolo ngikhuluma ngayo. Wena umthandi wena. Uyanda. Khanye mina 2 years. Unyaka sigadi lo. Ayiwo. Ukwazi ukungena kanjani ku-live u-under 18? Uba uyanda u-under 18 wena noma uthini umbuzo wakho? Angisa-understand-ke lapha. Sanibona uyaphila Jack. Futhi nawe ukho right. Mina nginankinga mina ngisho ngingarongi. Hayi Nkosi yami angimandi. Yabo. Vele ngiyazazi mina mfethu yabo. Angidingi ukuthandwa noma ngize ngibe right. Uma ungibona ngi-wrong. Yabo. Kulungile. Hey lokho. Hey. Hayi, uyasifundisa, uyasiqaphelisa ngomtsholo. Awu mfethu. Uzosenza umuntu oloke efundisa la i-advisor enjani lo? Nina nizodlala. U-advise wenze ngayo yonke indlela kodwa ungayifaki indaba yemali mase u-advise ukuthi asicela imali. Yabo mfethu la igebengu. Unesidinako ufana upromote leyo nto leyo. Awu tsotsi laba mfethu, yabo laba mfethu bakukhuthuza bengakukhombela ngesibhamu, wena uyikhuthuzayo ngamanye amazwi. Bakwenza ufile ngathi uyathandwa bese ubanjwe inkunzi Pablo ngeke ndoda. Laba mfethu awusikhotheni laba mfethu. Ingane kade zirequest. Sanibona. Ya Cocomelon. Yebo sanibona. Njani? Siyaphila. Happy right. Ngiyaphila. I-energy yakho ngisho u-10. I-right. Hayi Pablo uzoyilungisa ke lento aqeda kuyenza. Cha no. Okay. Ya akho mfethu. Umuntu apha. Sanibona. Lento zabe uyikhuluma ke le. Lento zabe uyikhuluma le. Khumbula lento lesiya Yini? kwama comment. Oh, kade sishaya izolo mfethu. Kade sishaya cabanga. Ishaya sekuzophelelayo. Hayi. Lento yabaron. Yaxabanisa nabantu lento. Suma akho phela covula camera no akho. Sinomnceki. Hey, okay. Ngilele. Sokhonqisa inkinga ngekhamera akhona. Ivuliwe. Hayi. Lepas kabuni. Yebo? Sijolo. Yabo nje uma light ekhanye u3 kumele yena njobe ivulile kumnyama mele akhanye khona indlela enze ngayo ukuthi kube emnyama. Ifoni mele reflect kuyena akhanye. Sivezela izandla ibamba into eSyria into engeke. Kade umaphorisa mhlawumbe 30 minutes ago ngalezandla. That's a deep one. Bengumaphorisa kuwena yini? Akho mfethu ngidlala ngathiwa Khuphula Bright wena uphathe iPhone wena Khuphula Bright lapho sokubona. Ayibothe ngiphatha iPhone. Ngibonile comment yakho. Oh wayiziba. Angithi ngiyabo.
Futhi siyazintshwa nathi. Ngibone manje ngayiphendula. Oh, Ngakutshela ngathi ama-crush akho maningi kabi lana nje. Abahlanganisa amashumi. bangakabavumelana namango akho. Ushoyo. Baningi abakufunayo la. Hayi mfethu, Hawu, namango. Wena akho yona into ozoyisho nami. Siyabona-ke nje. ayi-Pablo. Yazozwa i-moderator ye-country. Ekhathele njalo nje. Hawu, wakhona. Uzophuma wena. Uzophuma. Unjani? Kodwa uthi ngithule. Hello mfethu. Hayi. Yabona. Alright. Okay, how are you? Siyaphila. Ngiyawazi ukuphila. Sesiphelile-ke isingisi la kumina mfana sisebenze Nah, kakhulu I'm from emini. Zim. Angizwanga. I'm from Zim. Oh. Oh, okay. So can you open your camera? Yo, I look crusty. That's fine. We like nasty things. Fast. We look crusty. Buka nama ocean eyes. Wait, uyahlanya wena. Wena unani wena? Wena unani? How River guys, yun. eyes. Wesya, sos yanin. Enza phela ama-ocean eyes. Guys, nan kahle ni. Please open the camera, Kyla. Yo, no, I can't. Please. Assembly. I'm from KwaZulu. KwaMiwa Natali. Durban. Hayi Pablo mfethu. Pablo. Hawu kahle. Mfethu, ngabe ngiyakuchazela manje ngizochaza ngesiZulu mase ungangizwa. Kodwa ukhipheke ngephutha. Le moderator angiyazi ingene yini. Imoderator mfethu. Imoderator. Abe ngekuchazela. Yenza umsebenzi. Okay. Sivule Okay, ikamera. ngimtranslateele mina. It was a misunderstanding yasebenza into kanje. Ayingeke kube iphutha right baba. Akho kuthiwa ngaveza ama-ocean eyes enza sisenza. Akho yini manje wena? Akho. U-boss lady mfethu wangena kwi-live mase ayahamba. Boss lady, how are you mfethu? Ngisho ukuthi uma ngichaza ngesiZulu ngeke angizwe. Kanti mina ngisazi isiNgisi. So angisazi, angihlakaniphile vele kakhulu yabo, so isiNgisi nje mina naso. Nasesikoleni. Akho kuthiwa veza ama-ocean eyes. Veza. Hayi bo, wekhwezi, hayi bo. Singiyokhanyisa ugesi. Yes. Khona bezobona ukuthi uPablo wakhetha kahle la. UPablo wani ngoba phela unkululeko. Wesiya, uyaqhubeka futhi nento yakho. Mina phela ngeke uwena ushilo mfethu nivumelene Ngizokhuluma ngawe la. Ngizokhuluma ngawe la ngoba ubhizi ukhuluma ngami. uzoya emnyango-ke hawu mfethu. Engazi yiphi le ntombi uphuma ukuyibheka wena. Lazi. Uba. Ngiyambona nje lokho ethi pheshe abuye athi pheshe. Ay VAR balekile ungaze ugcine. Lazi-ke ubhizi mfethu yazi. Buzana ukukhulelana wakho. Ya? Wena impela lo. Iwele lami. Sesamawele sonke manje. Amawele sonke manje. Hey kahle-ke nje khulekani. Ngiwele mina. Samawele thina vele. Ngiyalazi iwele. Ngiyawazi amaweleni. Oh.
Uba uPhaphu igama lakhe langempela ukhulekani. Hayi yabona mfethu nguPhaphu mina. Uphumaphi? Lesisetha khulekani mfana wami. Sengibheka amafayela kulungile. Abafati ngibuka koyenza. Bawukhulekana nomunye umfana nje ongilayo izolo ngisabuya. Hayi mamshengu njani? Khona uthe uyokhanyisa ugesi akaphindanga nje wahamba. Nami ngilinde wona nje la. Oh guys, yini ngiyanqena mfana. Kulovela isiphongo nje la. Yalibo ikhulani leli dot elisakhona yalibo? Ngiyalibona idosi leli ngiyalibona. Hawu. Angisazi. Ngibuya. Kakade ngiphaphele nami ngisemile ngiphaphele manje. Oqala unaso lesi sithombe sethu lesi sekhisi edlathini uzophapha la. Usanaso. Usindele. Angifuni. Usanalezi athombe mfethu ngoba nathi usende wena. Ngeke ngiyisende uzothi nje unkululeko Nkosi yami. Ngekho nje unkululeko lezo thombe kusukile. Ngeke khehla. Kusukile. Yabonini? Kontenazana phansi kwayo. Awuyazi naye. Ngeke khehla. Ngeke. Uyazi naye mfethu hey. Ngazini. Ithombe mina manje ngisendele manje mfethu ngakubona ungibingelele lapho angibingelele ngona last week namzila WhatsApp Nama kwaphendula. esethi njani Pablo usefaka nale emoji usefaka nale emoji ngathi ukhulekani mnganami. Amantombazane mfethu lento kubizana abangani mfethu. Asijoli Ngithulile umoya. Endala futhi. wekhwezi wena into endala. Endala ini wena ngoba kazi kwenzeke lutho. Yona lengakazi yenzeke. Abayikho laba baqala ezamabhesti bakhethe. Sebeyajola manje. Asifani nawe. Kusizibebuko. Thanda ngenyawo baba khona Ayi mfethu ngiyifuna nje mfethu indaba abangani mina mfethu ayingeke. Ngoba uyazi uzobathatha abantu babo. Hayi mfethu manje mfethu awolento mfethu umuntu avela kusendele enye ingubo uthoza ukusendela ingubo ayithengile ingubo eonini. I-right mina ngizoyiqhokela usanele lempahla ewusho ukuthi azimasithuza kumina. Abangaba right. Yabo nje mfethu ayi. Ngiyangihlula into kuba amabhesti. Mina wami ubhesti nganginaye but akaseke ngangimnyanya. Yabo mangasenze leyo nto bese uxabana. Yikho ke ngizokhetha mina. Kumele ujele into ungayithanda Mina nikayigoqa mina mfethu mina usikhotheni ngiyaphanda ngaye ngibuye ne-information egcwele ngaye ukuthi oronga benzayo baphi. Kodwa mangasafika ebusuku uzolingeka. Angithi yabo. Uba ubhesti wami kancane iphisinyana ekhekhe bese ngaqonda. Abafunekile laba banjalo mfethu. But ngoba nizophela kanje njengophablo beno-akhona. Akuyena uPablo kwakunkululeko. Yes. Oh. Mana ngikubuza. Nami ngizobuza ngawe Angisabuzi, bethi uzobuza. Shut up. Ngithule. Ya, ngoba nami ngizokhuluma ngawo. Inga mina. Uzothini ngami? Mina ngawe. Cha, amagama abantu aswakhiphi. Ilokho nje ngikushoyo kuphela. Aswakhiphi. Yazi aswakhiphi. Mina ngifana akho mina. Wakho kade khipha amagama abantu la. Oh. Ngikhipha igama lomuntu oyedwa kahle nje. Hawu.
Hayi naye ngizomtshela ukuthi kade ngithini la. Angisenayo inamba yakhe, senginenamba entsha phela. Uphaphi unayo inamba entsha. Unayo. Bengiyangabi nayo. Ngamcela yankululeko kwangincisha. Hayibo. Kodwa nawe udlala ngabanye. Efethu, ngizokutshela mina. Lo muntu wangibingelele ngamziba. Nama ngicela unikhombisa ngiso-screenshot ngiyabuyana. Screenshot. Uzobona. Buka mama. Wafaka ne-emoji this one uthi ngifake la. Nawe lande yakhe proof. Ngamcela inamba yabhuti wakhe. Wangincisha inamba yabhuti wakhe lo. Wafaka le emoji leyo akho wathi unjani Phaphu ngamziba. Noma ngathi unjani mnganami? Wamziba. Ngumnganakho kanti Akangizibanga ngamcela inamba yabhuti wakhe. Owathi uyaphinda ngacela inamba yabhuti wakhe. Wangafuna ukunginika wagoloza. Ungayitholanga. Ngayitholanga cane ngipheni. Awufuni kunikeza wona mina. Efethu, hamba ulande screenshot. Yabo manje hamba ulande screenshot. Ngifuna hamba ulande screenshot. Khuleka sengizona inamba yabhuti wakhe. Hamba ulande screenshot. Awufuni ukulanda screenshot. Silande nawe. Sokusendela inamba yakhe makuphela live. Uthi ngisilande screenshot. And ngiyayicela inamba yakhe. Washintshanisa kamawele gele. Hayi. Yazi uzosala wedwa la. Bawiki nalabafana laba. Mina mfethu awuthi ngikuyikhi mfethu khona line enguchajayo la manje mfethu kumele ungisebenzele mfethu. Hayi ngisho lo mfana lo ovuma ukuthi yena benewele lakhe bashintshwe intombazane yodwa. Beyamawele. Ababambisene amachemba. Hayi thithi. Babambisene. Phaphu yona screenshot izongihlula ke lento afuna ukuyiqala. Ngifuna nibone la ukuthi ungisave kambini. Bese zothi la content ala edakwa la. Na uthe uyolanda sakho buya naso phela. Ngiyanqena. Hayi angifuni leto. Impahla ye-screenshot angiyifune ye. Khona omunye ulive angazi mhlambe la meke ngangena la ngane mfethu ayifuna ungi-accept. Ngabuya ne-screenshot yabo phecelezi la screenshot. Lapho mfethu ngikhuluma nawo kanje mfethu ithi ayingazi. Phaphu usuphatha iPhone yini wakhanya kahle kanje. Hayibo. Yona into ongayisho leyo. Sayimobisela. VR. Hayibo. Ngiyadlala khule ngiyadlala. Sebulela. Angikutshelanga wena ukuthi ngiyayithela. Ngaqa ngathi ubona umuntu oqala ngakutshela ukuthi ngizothenga i-apula. Ivivo. Ulithenge boy. Wathi ulithenge boy. Y01 ivivo. Faka screenshot phela. Singena kanjani konje? Nami ngifuna ukusibona ufake nje sonke senkulumo yami nawe. Singena kanjani? Singena kanjani? Ungabe usudelethile njalo. Green screen. Ungabe usudelethile kumele ube khona yonke inkulumo. Now green screen. Hayi. Hayi. Izenzayo ndoda. Hayi. Mfethu ugreen screen ungena kanjani konje la mfethu ungaze ngayiqaba. Ukhule kanje lento yenzayo bose ngidume kabi la kwama-comment. Ngizokuvezela wena ngifuna ukuvezela wena. Uveza inkulumo yonke. Inamba yami khulekani abantu bazoyithatha khulekani. Yabo? Khulekani inamba yami. Okay. Wethu ayinamba ezimbalwa.
Uhamba ucela izinamba mase uyabuya-ke mfethu. hamba uxikisa nami siyabuya eyi. Hawu mfethu, akumele awuyixikize. Anisaveli, sengivela ngedwa. Hawu akho, wayenza-ke indaba. Abafana bakho madoda. Animtshele nihambe obhene inamba yami le indala nimbone ukuthi wayithini kumina. Wena ufuna ukubenzani uFreeman? Freeman Ufuna ukumenzani? angithi uyasho nje nawe ukuthi he's a free man. Akasekho free manje, hayi bo. Uyoshawo. Ayisabi ukukhuleka. Awutheli lu. Pablo hamba ijuba likaNoah ngeke siphike-ke nayo. Hayi bo, isavela. Hayi bo, imani ncise. Akuveli lutho papa. Ncise. Akhona ngicela ukuqoma upapa please. Kade awenza lawo manyala lawo. Empethu. Yazi ukhwezi bakithi. Yazi nje balwisana nami ngiyababona. Bafethu, kwenziwa kanjani lana ku screen? Wenza kanjani mfethu angazi. Kuvela lo msangano lo. Hamba nje ngisebenza phela. Awusheshe mfethu, thatha izimani. Sengiyazela. Ima. Mfethu ngeke. Ntafunzayo. Awungeke. Iphi le mpahla? Nyabo? Bukani nomzimba. Khule unjani ukhuluma nowakhona busani inamba yami enjani lena cela iblock Hawu phela inamba entsha le uveza kwinamba endala. Niyambona ukuthi uyachitha lo. Bukani uthini? Wenzani? Uthi khule mngani wami ngathi unjani? Akaveze kwinamba endala. Inamba entsha le ngimtsho ukuthi senginenamba entsha. Bukani sefake emoji bukani nomuntu. Asikaze wekhwezi sishole asikaze. Hayi bandla. Akade uthi uyachisa. Ngisho ukuthi uyayichitha le convo lona akaveze enambeni endala. Imawe akhona. Ya. Ikhona into engavimba. Engavimba ukuthini? Okay, awuclear kwakho sekuyiphendule yonke into. Bafo Pablo nyusa amasokisi. Kusalunga sebemfundisa kakhulu. Phakathi nzima ukuphuma kuyona isho. Kusalunga mfethu. Ubona. Ngeke kube nayo intombi wena Pablo senza kanje. UPablo uyafana noRamaphosa Nyambokotho. Ha? Lazi ibuka. Impela. Kodwa mfethu phela vele upresident benhliziyo yakho kusho ukuthi ummeli uRamaphosa. Ngikhuluma ngamanje ezinja. Uphumelani manje mfethu? Awu Pablo mfethu, cupcake ibuya mfethu. Nyambona ukuthi afuna ukuveza iconvo yami naye enamba endala. Usile lo. Alright mfethu. Yasta mfethu. UPablo mfethu uyabaleka. Yabo Pablo mase kuthiwishelwa amantombazane angapost i-screenshots. Enze i-screenshots ayiposta zonke.
ayenziwa leyo nto mfethu. Vanessa, right? Right. Angikuzwa. Eh? Mina. Ngifuna ushaphu wena. Angikho right mfethu. Ibuka nje Wayengekho right. Yeah? Wayengekho right. Angikuboni nje mfethu. Oh, uzokwenza plan. Ngene so right. Yeah? So great nyalo. Angikuzwa athi. Eh? Alright, nino mfethu. Ngifake noPablo. Yeah? Awu Pablo zenza Uyala ibhozo. laphaya uthi akeni. Aka request. Uzosijwayela nje lo ufuna ukuzosiphatha leli qashana. Request. Ngeke umane ungene. Awu, nangu Pablo. Amawele nje ahlahlanya nje la oqala. Ingane mfethu. Awukwazi ukuhlala lapha eminyango. Atenzani? Hi, no. It's alright. Where akho usu satisfied? Hey, ngiyashiselwa ke manje mina la. Athi sengizohamba. Ngathi usho mina mfethu yazi. Oh, kanti sonke sesiphathele ibhabhayini la ipheli live. Uyaphapha wena. Usiyawenza zonke ingane ziba ama-crush akhe la. Eyibona akho yona into ongayisho leyo. Wena phela ukhulume manje. Okhwezi bangaboni ngisho ukuhlekeke ngokukhulekani. Kuyadlala mnganami. Awesanganga. Yini usangifuna ndoda. Ngabona unxumano uxoxele. Hey othi ngiyolala guys. Bani loyo? Ngabe sikhuluma into eziningi manje vele sikhipha yazi. Namele ngiyoposta video futhi ibhabhayini. I have to post before 11. So ibhabhayini. Hayibo wena musijwayele Ani indaba ngiyini yakho. nambe ngicelile babhayini. Oh, inamba ya Freeman. Okay, ngizosendela ku-inbox manje nje. Thank Mfethu you. uvale awuyivale ngophasi mfethu uyivale ngophasi 10. uPablo no Akho bajola ku-live la esilima yimi. Bawufuna sijolo sohlukana ngo ufuna sijolo yedwa sohlukana ngoDisemba. Nami ngicela intombi. Intombi yakhe isanda kuphuma wena. Khona la angitshoni wakhona. Khona la. Intombi yakhe isanda kuphuma. Cela ngifollow. Awukhathali. Hlezi ucela ndoda. Hayi. Nazi ingane ngifuna ukujula. Phela nana nicaciseni ngifuna ukujula nalo noma nami. Mina ulona wena Mahlelo. Abulona wena. Wena intombi yakhe isanda kuphuma. Ngaphi nami mina sohlukana ngoDisemba. Akhona angiwenza amanyala mina mfethu ungangifaki. Hayibo akho. Hayibo akho. Akho. Hayibo akho. Hawu. Nama ngeniceli nami. Uzoba nenkinga ke into ofuna ukuyikala wena. Ngedlanga. 100 100 in 1.
Awu akekho ufuna sihlukane ngoDisemba sojole nje insuku ezimbalwa mhlaba namhlanje sohlukana nje before mhla ka-1 December yabo. Okay, mama Sizana mfethu, ngoba into oyibonayo nawe leyo ayikho inkinga. Ngibona wena wedwa. Phela ukwazi ukuthi wena noma uthi angizi ngena la kwilayo phela kuqala ngikubona. Awu akwazi ukungidayisela ingulube esakini ngena ngikubona Njani? ya Madlamini Yes, Yebo mama. sanibona. yaphila Yaphila njani? Siyaphila. engabe nginothemba ngafana yini nawe cela ukubona. Awukhona ukuthi uyadlala amasikisi akayiveze. Oh, okay. Ngiyakuzwa mina. Hawu Madlamini mfethu, right? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Manje uhlala lapha. Ngihlala eVictoria ngase-workshop. Workshop. Yebo. Le engase Bridging. Awuzwa? Le engase Bridging. Oh. Ufunda la eThekwini noma uhlala la nje? Awuzwa? Wait, wenzani la eThekwini? Ngiyafunda. UT noma iphezulu Angithi? ufunda Ngifunda eThekwini College, Springfield. Apha kuthiwa ngiyafanelana. Oh, hayi. Ayanda ukahle. Awumi. Yezo Pablo but wena not Pablo mama. Manje mfazi benzothini. Nana mfethu. Singile. Oh. Into enjani-ke? Singile. Mina isengiwa kangizwa ngicela ukhulume Pablo. Usengile. Angikwazi ukubuza into khuluma. Ngikhulume. Ngizokubamba. Khuluma mina angizwakali. Hawu wayengasakhulumi pho? Usuthi mfethu uyivalelani i-mic siyawu ukhulume yini manje? Thiwa khuluma Pablo cause akamuzwa. Shimane Siyawu bebuza lahlengiwe ukuthi usingile yini. No, angikho singile. manje wena Pablo mfethu makubuya akho uyathula igwala-ke bo. Iyona reason le ukuthi ngithule ngoba sekubuka akho. Cause Sengilifakele nengoma mfethu ngithi ngizokhuluma kahle. Yini wena ungakhuluma? Mina Ngiwathanda amantombazane. bandani. No. Hayi bo. ayibo. Ima uthi akawathanda amantombazane pho yini uthandani pho? Thandani. Thanda le into efana neyethu. Hayi gender fan yethu amantombazane adlalana. Hawu, Thandani. sikuzwa ngawe-ke thina lokho asikwazi. Wena akhona uyakwazi? Hayibo. Hayi cha kodwa phela uqinisile Hayibo. ngiyadlalana nini. Hawu. Ubunge nje uthule siya. Ungaphawuli. Hey, ngoba amajita akhavi lana shem. Yini mfethu okay sengithule.
Qhubeka phambili mfethu. Banyise. Uyithatha pressure. Hayi mfethu, talking from experience, mina I'm okay. Hayi. Mazana, I'm okay. Yazi mina ngathini ne? Ngasho ukuthi umuntu awuthanda naye owakona ne. So manje wena Nangu wabona la ngathi ngeza. wonke amantombazane akanjalo. Awungibhedela wena. Wabona nje ukuthi okay amantombazane wonke akanjalo kanti cha asifanani sabantu. Asifanani sabantu. When Mina ngiyamazi wamgili. Ungcono vele uyamazi. Emadlamini laba bayadlalana bonke akho manje ke ngeke phela. Hawu. Hayi angisazi-ke. ya bayadlalana la bayi. Hey Lord. Anicela nini imali? Asang? Anicela nini imali? Hayi. Akho Wangicelani imali? Mina ngikhuluma iside labi mina-ke. nawe. Wow. Kodwa Ngake phela imali. kodwa phela kusho phela uma ukuthi angiyicela unganginikeza kusho phela ukuthi unganginiki. Kolegi kumele ngikunikeze. Noma ngabe ngithi hayibo. Cha ngiyakoleta yini? Cha ungikweleti. Oh manje ngikunikele ukuthi kube njani? Hawu. Asiqale phansi. Intombi yakho hayibo. Hawu. Uyamspoil okay lalela chaze it's not a must ukuthi okay besides indaba yemali ne it's not a must ukuthi kumele kuzoba umjito ospoil umuntu wesifazane nathi ezabantu besifazane kumele spoile abantu bethu ngokusha nikwenze. Akushika ayikho nje indaba ukuthi kumele ube umfana owenza zonke izinto cha nawe Usawukaze usiyakaze amthola umuntu omnikayo lento ayifunayo. yebo uqinisile ngasho Uthi uba nebhadi awukazi usithole thina. Musuke uyifaka ungenaphi ke wena? Akho. Yeza akhona shuthi siyakamthola umuntu ozomthengela ipholo. Yes. Uyacabanga. Kodwa Umuntu sithu ozomthengela ipholo. nokhulekana umbona nje edabukisa lana akaze Bani amthole. ukhulekani mina nguphablo. Angisasebenzisi lelo Igama gama. iqambe lona. Ngalikhipha lelo gama. Kodwa mina ngithi nonke ngicina ngokusho la ukuthi akuyena umjitha phela kumele intombazane emeli kwenze. Ngicina ngokusho anikwenzi nonke. Ya bagcina ngokusho. Shuthi niba nebhadi. Wenza hayibo unselo nakhona hawu. Phela lalela ngeke uzumenzele ngeke uzumspoil umuntu ongamthandi. Ngeke. Bonke bangithanda ke mfana. Exactly. Ngeke uzumenza into right ngeke uzumjabulisa umuntu ongamthandi. Soze. Ngithanda bonke yakwazi ke phela. But Futhi bengithanda bonke ke mina. Bonke. bakwenzela Everything. umuntu makuthanda uyakwenzela something uyakujabulisa uyakhonza ukujabulisa. Ukuhlala intombazane ungoqo njengo akho anqesi. Hawu. Akaza Akuthi Wake wangizama wabona ukuthi ngungoqo. hayi uyasho uPablo mfethu uhlezi ichaza ukuthi nje wena indaba yakho ayikho. Yabo. And ngiyamkhola. Yamboya kuphikisa yamcasela into esho ngoba uyazi ukuthi uzothola. Yazi mina siyawunamanga wena unamanga. Into ehlezi sikhuluma mina nawe uhlezi ungikhalela ukuthi inamantombazane kanjani kublue kugreen kanjani. Ngiyambona ke manje ke bajikelana. hawu ngiyabona. Yebo qede miyakhuluma uthi Uyalazi iqiniso la. Amantombazane kanjani amantombazane kanjani ayadlalana umushashana yabona ahamba screenshot emasubuya nalo convo ngibo manje. Call. Hawu kanti indaba endala leyo amanga kanti. Ayibo. Hawu.
Ngike ngithande mina ukuthi sengiyathanda-ke manje. Awukwenzi lokho but Ukhuluma into ongayazi. awukwenzi lokho but intakhole nje bethi wena akwazi ukuthi iphele Ngisakhona ayikho mina ikholi yami nawe edlule 2 minutes usuqamba amanga. Nango phaphe sayo. Into enjani le? uthi ngiyo-check ukuthi manje iyafana iyasala kwi-android-ke umachetam naye lo mfana asala kwi-android. Nakumele uphike kanje ngoba uyalazi iqiniso. Usingsho into yamanje usiyamina ngiyantshela usingsho into yamanje. Abafana the boys bazokumangaza. For example, buka la. Ngeke ngiye kude ngizolanda nje eyogcina ngci. Buka ngibe uba 20 seconds buka. 20 seconds ngicela untshela usibekwe yani ngicela untshela 20 seconds bethini ngizoshaya live angihambe ngiyongena angibe ready for live. That's how nginamanga Siyeke. Yabo. siyeke Amanga. siyeke Kholo 10 seconds 20. Kahle wena. Hayibo nangu uthide ucela uconfessa phapha. Uthula uthini wena? uconfessani ndoda? Hayibo wena ubizo wena Bakwazi phapha. phapha, bakwazi. Phela mfethu phela mina ngimthatha as umfethu. Hawu. Hayi wrong ke lento ukuthi abafana kuphela abavela ku live. Hey ngempela anivele ibu. Yini confidence yenu velani Nkosi yami nathi sibambe siyabona asinankinga futhi. Hawe ma cha shame. Yebo anishele asashelani vele manje. Hayi phela Sathini sashelani vele thina. phela sakwazi ukushela senayiye leyo nto yokushela shem. Abasekho nje abantu abadeserve ukushelwa. So manje ngala ngesikhathi. Usule ngempela. Vanessa mfethu uvele. Hayibo nafaka uphi screen manje hayi ngisuseni. Hawu. Hayi bokhokho Melona ulele ngani mfethu? How are you? Alright. Uphi umzali mfethu? Kodwa mfethu. Vanessa. Kokomelo. Ingane zilele ngalesikhathi. Yabona into bangiziba mina mangikhuluma so ngiyathula. Ngiyathula ke. Ukhuluma phapha mfethu. Nami ngiyathula. Uthulelani ke wena? Ngisalinde lo confessayo. Kuthiwa wena confessor, hayi ukuthi yena uzoconfessa. Ngiconfessani mina? Funda isiZulu Pablo. Ngiconfessani hayi into engizoyiconfessa. Khokho Melona manje uhleli noba lapho mfethu. Kumeloni ngibani ngani? Kumeloni ngini? Yes, how old are you? Ubuka namazinyo mangaka umncane. Oh, 17. Unabani? 17. Oh, you are small. Right mfethu. Right. Manje mama usaphumile. Sitomeleni nayo. Bazo lapho. Usesi wami ndo ungala. Okay.
Manje wenza bani? 11, 10, 12. Kujeveni. Oh, siqedile ibhadi. Hawu mfethu, manje ufunda nini mfo? Ufunda nini? Ngifundile ngiyabede ngithi ngiyalala. Ngathi kahle ngicedile ngithatha Oh, uzokhupha kabi bana. Manje ubuka ilazi yami before ulale. Ngihlangane nawe. Oh, wangangifolowa uma uqeda ukuhlala nami. Ah, awuzange. Ngisuke. Okay, futhi ngizobheka-ke yabo. Oh, alright. Ubhale kahle-ke mfethu uma usuyobhala yabo. Ngiyabonga. Uyobhala isiZulu. Uyobhala isiZulu. Ngiyabhalisa. Oh. Hayi, ubhale kahle mfethu. Yini khona usafuna ukusho? Hayi, ungakhuluma mina yabo. So we can talk. Papi, yenzani ngani? Uyafiteka kangaka? Ngisukela, ngisayinakile, ngisukela. Okay, Cocomelon, nothing is followers. Bye-bye. Wait, this. Ngizolala nami. Wena phakathi seyilala phela ngo-36 now. Manje-ke Wena Madlamini mfethu. Madlamini akasekho. Ikhona. Thina sawusenda. Usiya usakhulumela phansi. sakumela phansi. Angizwakali futhi ngiyathulana. Chaza uCocomelon. Hey, Yabona-ke. Awuqambe. Usimayelani mfethu? ngicabanga iy'nto zami awukahle. Yebo, wazicabangani? Basayixabana lapha beno-Akho. Angikhulumi wakho mina. Ithini leya video? Ngiyayibhlokha inja mina. Ngiyayibhlokha tsi. Hayibo, nginesikhwele sana, anginasikhwele. Hayibo, ngingaba nesikhwele noPablo umuntu engingamazi. Cha, phela mfethu, don't overdo it. Yabona manje usewenza ngathi uPhapu. Wangibingelela uPhapha. Angikuzwa siya. Hayi lutho, bengithi cute friend. Yes. Akho mfethu musukuveza ama-ocean eyes, cela uvele kahle. When you give me those ocean eyes. Ila mehla achaza uPablo lawo. Angifuni ngichazeke la. Hey, akho kusuvela ukhuluma. Wena Pablo hamba uchazeka nawe, yini inkinga yakho? Ngichazekile, ngibonile ngichazeka kahle nawe. Hey, Awufikanga mfethu. awu. Abafana abanjena-ke apha uze nje ibhoza ngami la ngoba ebona intombi yakhe. Mase siphumulile yazi usawugxilisa kuncane laphaya. Lesiphile. Empezi. Ngiyatshola no akho mina kanti bafethu yini? Yes. Akho siyatshola? Cha.
Cha, ishoti nazihamba nahluleka. Hawu. Hayi ngideke sekuyazama. Asikazi cabanga. Sasashutha kuphela. Wabude skmate wami. Kuphela. Hey, namanga lezi thombe nayishutha laphana behind closed doors zona. Dozi. Upublic wena akho public poster yonke into ukuzibona. Wena mangwe akho ithombe zami nawe iziphi? Isesikoleni ama-cross night nje. Nala khona simbathe khona. Sisendleleni nje. Qhubeka uchaze kwana ngifuna ufike khona. Azikho ezinye. Azikho ezinye. Lezi la khona nise awuthi ngiyeke futhi. Siyephi? Akazi nasekhaya lo. Hayi kahle ngiyazi-ke kini. Hawu. Wazowenzani? Oze kuba? Ayibona, azosangana wena ngangifika laphana silethe umusa, sangagibela nomusa emontweni. Pablo wena wapost isombe sakho no akho ku status nishana ku baby kiss. Isho. Wow, siya amanga. Siya suyipara. Ha. Isho. Yelani. Ulwa nani namhlanje? Ngiyasazi bese sombe wasposta kaningi vele. It's fine. Ngoba ngiyaphilana. Baby kiss. Aboya baby kiss unamanga. La. Ngiyasazi. La? Ezidlathini. Wona phela still. Ezidlathini. Emgaqweni. I remember. Oh. Noma sasingekho emgaqweni lapho, kwakuyi-cross night. Hayi bona uzuyasho Christ night ke. Hayi, Hashem nezimanga. Angazi lokho mina. Usiya uyakhuluma mara simuzo uthini. And asimuzwa. Akasondeleke ifoni. Sikhuluma esikuzo. La musuziba, sikhuluma nawe, musuziba, musuyenza lonto. Awini manje. Siyaphela ibhetri papa yini. Na uphabla khipha ama-file, uphabla akazi lutho ngami. Hayi bonakho ngi-invite umuntu nge-mistake. Mina angazi lutho ngawe. Ukuthi kafani into ozoyenza mengikhuluma uyazi vele uzongikhipha. Ngithi ngiyafuna ukubuya akusabuyeki. Enokuyazi. Yabo. Uzokhipha futhi waqala wakhuluma. Yeah. Mhlawumbe into ongayenza usungenze yakhe live ke kungumntwana uyakhuluma ke. Oh, okay. Kodwa ngiyangena. Bye malume siya. Madam. Sengikhuluma ezinye izinto Pablo phezulu ngicela ulandele intombi yakho. Abawe ngicela ngifollow. Awu. Kade ngikutshela indaba ye-DS izolo. Awulaleli. Awulaleli ngeke ndoda. Izosebenza. Oh mfethu hey nges noma awube live noma mhlawumbe ngolesihlanu hey. Mhlawumbe mina mase ngikaMpumuza ngilive. Kusasa ngizobe ngigula. Hawu. Ya ngizobe ngigula kusasa. Hawu mfethu sicela iy'ntombi la. Sicela iy'ntombi la baziziba. Ungangifaki ke mina lapha. Phela wena okushilo lokho angikushongo mina. Angifuna intombi mina. Oh sayifuna.
amantombazane angiwathambisisi kahle. Ngikushilo. Ephuma nje usufuna amantombazane. We-akho ngicela ukushaya ngepana, angijoli nawe mina. Ngiphaphela. Angijoli nawe mina. Awuligwala umtshela ngoba esephumile. Ngoba ngiyakho. Akangeni phela. Hayi bo. Nawe la South Africa. Igwala lomfana. Awulibona igwala wena? Hayibo, ngisaba bami. Hayibo, mina ngikwazi ukubalekela amantombazane. Lolo. Okay. Mama. Awu. Ungathi mina ngisaba amantombazane emva kwale nto engayenza lapha before ngihambe. Before uhambe kephi? Ama-trainees lawa wonke. Phansi. Manje ngazi ngicabanga ngifana nawe mina mfethu. Phela ama-trainers. Khuluma into eyodwa. It's idea yayiphika ama-trainers mase uthi ngiyawasaba noma uyayivuma bese uyashuka. I'm the boss. Ama-trainers wathi ngikucacisela. Ama-trainers nawo ayekhathele vele. Ngenza into ehlula wena. Manje angazi ukuthi uthini. Wena wangilethela loya muntu usishutha. Ngamthola within a minute. Naye futhi ulula-ke lokho. Cha, le nto ayifani. Wena ngakutshela futhi ngathi hamba uye koyedwa mina ngizothatha 2. Wenzani? Wahluleka. Wena? Ngakwenza konke. Wena? Mina ne-proof ila kwi-laptop. Ngakwenza konke. Ingekho no-3. Sizoba u-2 lowahluleka. Siyawunamanga bra. Bafethu ngingamlaleli lo. Lo unamanga lo. Alright. Lungile-ke. Wangizwana umuntu namanga. Lapha ngilikhumbula losuku. Usuke ngikhumbula mina. Sasime lapha phezulu. Naba labafana lapha bo3. Sime nentombi zabo la. Ey, sengisho amagama engamele ngasho. Okay, sime nabantu esime nabo. Yeah. Wathi wena wathi uzohamba. Ngathi hamba mina because angikho interested kuyona yonke lento. Mawudinga usizo lami ngizokusiza kuphela. Ngasho njalo. Nama it's either usaba noma vuma ukuthi fake friend. Choose one. Maka angikusizanga ngokunika i-advice ngithini hamba ungabi nendaba nabafana laba abakhathele. Ngihambe nawe i-advice yokwenzani. Yini ufuna ukuhamba nami uyahluleka niwedwa. Ukuthi awufunanga ukuhamba nami ngoba uyigwala noma uyi-fake friend. Choose one. Ngofuna ngivume into esho wena. Wena musu ukuthi ngizaba amantombazane. Mina ngenza into ehlula wena. Ubaningi uyigwala phakathi kwami nawe. Mina ngitholanga Kwesaba amantombazane angawafuni. khona umehluko phakathi komuntu ongawafuni amantombazane nomuntu owasabayo. Wena uyawasaba. Phela nje. Uyawasaba. Case, mfethu. Awuzwa mina ngamanje. Awufuni ngivume into esho wena. Ngiyafuna ngikupruvele ukuthi le nto engishoyo ngiqinisile ukuthi uyawasaba. Qinisile. Indaba ungatholi nedanga bakho. Wait. Yeah, akekho umuntu engithandana naye engasho ukuthi same age. Omunye ungaphezulu, omunye ungaphansi. Yabo. Omunye ungaphezulu. Ukuthi manje Brami kade sagcina uxoxa ngamantombazane ngisazoke ngikuthi fahla. Ungangifaki.
Akusamele ngifake futhi wena usaba amantombazane. Intombazane, hayi noma singawasaba kunendaba-ke. Nayi intombazane siya. Nayi intombazane shela. Shela phela sazane ngangcono. Kwenziwa kanje wena ndabona kube shimani kwenziwa kanje. Phela manje phela ngisathanda indlela esokwenza ngayo. Usuloke ungihleli manje. Sando. Uyenzile lapho uyenzile into kumina. Ulapho uyenzile into kumina. Alright Sando, wena. Ngiyaphila njani? Hayi mina mfethu angisaphindi lo mfana uyangicasuka. Ngani? Izongikhuphela noshukela nje futhi phezulu. Mana phela mfethu ngicela. And it's been years, 2 years actually. Cela phela umkhiphe kule enhluphelweni yabo. Angikuzwa. Sengikhulume kangaka mfethu. Awu Jesus. Uhlale phansi. Ngicela uvule ikhamera yakho yabo. Yeah. Uvule ikhamera. Wathi kungobi. Wathi Kungobi. Nasifunda lokho akuchazi lutho lokho mfethu. Sibaba nathi. Hayi wangifakile. Ungangifaki. Okay, angikuphikise. Okay. Ungangibali. Hayi ukuthi ngithini kodwa. Hayi. Futhi ngeke ivuleke, yazi sengibonile ngeke ivuleke. Ngoba Ngazi noma akikho nama-followers amancane ikhamera yakho ngeke ivuleke. oh yeah. Oh, uvuma fast kanje. Hayi yongeke futhi upapa uzohlale nje ngingasizakala. Ufuna ukusiza mina? Ngiyafuna mina ukusizakala. Ingosizo. Vele ngicela ngivume. Ngiyafuna mina ukusizakala. Impela mfethu. Angeke uvume ukuthi udinga usizo because nomuntu ohlanyayo akavumi ukuthi uyahlanya. Yabo. So nawe ngeke uvume ukuthi udinga usizo and awuboni ukuthi uyalidinga. Angiboni because khona umuntu ongisizayo vele. Because usebenzisa kabili kwisentence elilodwa. Angeke usho ukuthi afunda nawe esikoleni yena. Yes, ngithi mina ukhona umuntu ongisizayo ngilidinga usizo lakho because vele awukazi wangisiza. Oh, angikaze ngakusiza. Useke nami ngisengikusiza. Abamnyama manje. Kangaki Wethando nemnyama ngafethu. Mdala kancane. Umuntu omdala kancane unangaki? Oh, hayi uPablo ungamfundisa into eziningi kabi-ke. Ngiyafanelana yabo. Ubawuthi Uthe ya. siyabona ukuthi ngikufundile. no ngithe njengani ngingamfundisa izinto eziningi njengani Siyafunda futhi njengani ningayazi. Ya, ningayazi. Number 1. Awazi ukuthi intombazane ithanda kanjani so uzokufundisa. Okay. 1 uzomfundisa ukuthi intombazane ithanda kanjani. Number 2 Nkosi yami. Wasungibingelela ngenkani Nkosi yami. And Bianca asa. Number 2 uzomfundisa ukuthi umfana osenentombi and okwi-relationship
ubehave kanjani, hhayi lezi zinto azenzayo because izokuhlambalaza, yabo. yazi indaba siyangibheva kanje because vele lo muntu lo engasho ukuthi ngiba serious uma nginaye akekho la, so ngeke ngibe serious nginawe siya, asikho isinto ngibe serious, you know nawe. Yazi ukuthi ubehave ngathi usemshadweni ubusajola mase kulahle uzokwenza njani? Musho ukuthi mase sengilahle khona omunye manje uloyal kodwa uyachitha at the same time. wena ungasho kungenzathi ukwenza lokho wena, mina ungafuni ngikhulume, ingakho ngithi wena nje ngizokhuluma inkinga uzongikhipha kwi-live. Mina I will move on too fast. Bonke labantu abaziyo abasekho bonke manje-ke lezi zinto zoyikhuluma sesizamanga. awusaphosti plus isithini kwenzakalayo bakushaya ngekhwe Hayi ngeke phela isithini kwenzakala mina ayikwangizona indawo ungasajuli. ngithe angizenzi izinto zabantu abadala, angikhumbuli ukuthi ngiyajola. Yini phoma ungazenzi ufune mina ngizenze? Mana ngicela ukubuza siya. Bathi ukujolo kwabantu abadala. Angizange. Ubani owathi ukujolo kwabantu abadala? Kwabantu abadala akusiwo wey'ngane, ingakho complicated. Uyabonakala complicated because kanjani? yazi kunzima kanjani ukuthanda umuntu nokuma-understand because akusiyo wakini vele, yabo. Vele ngizothanda kumele nifundane ni-understandane nazane. Mina ngingane yesikole into ekumele ngifunde iy'ncwadi kuphela, hayi umuntu. Shutho wena nje uyoze ujole mase omdala. Yes, ngisamncane okwamanje. Ngizodlala lo mina ngizodlala lo lokuthi izinto zabantu abadala akusho yena kusho amavidiyo akhe eyibo nawo futhi maningi lalela phela phethi le nto engisuke ngikhuluma laphayana kusuke ngimina, kusuke kwabantu engihlala nabo abathi namhlanje mhlawumbe uphosta lokhu uphoste kanjani, ukhulume lokhu nalokhu nalokhu, yabo. So mina ngazi lutho, yabo, angazi lutho. You are right siya, yes you are right. Dala, so tholani guys, mina ngizonifica after 2 years. ngimdala Wakani ngicambalala futhi. asilingani Ulingana nami umdala kabi wena ungafuni. Futhi ngina 17. Yazi ukuthi nizodlala lo lethi ma-17 la uyangena ilikwa. yadala. Yabo khona nongifakazelayo uthi unama-video siya. Hawu. That's 9 mina ngafeyila, that's why ngina 17 ngezi grade 9, yabo. Siya ngafika kanye nawe high school same year. Ngiyakuhlonipha, so ungangifaki. Ngiyakuhlonipha ungangifaki, umdala kunami phakathi. Yes. Ngafeyila kawu-2. Grade 8 siya iclass lakho mfethu lalingaphambili lami lingemuva. Mfethu usaphika Sathana ngizingabe la. usaphika Maningi futhi amavidiyo asiya akumina. Yes, angiphiki maningi. Man, okuningi bamavidiyo kuchaza ukuthini. Abusho lutho okuningi bamavidiyo. It's fine, mina lo ukhuluma laphayana kodwa ngisuke ngazicabangi izinto engizisho laphaya. Ngiyatshelwa ukuthi namhlanje hamba uphosta lokho.
yabo. Bayangimanage. Yeah. Kuhamba kanjani lapha? Yazi. Yes. So nje yazi mina ezani izinto zabantu abadala ningikhiphe mina amiyami. Ngifasi. Ngidlala ubaba wakho la une-PC. Hayi kodwa into ukuthi awuveli ayingiphathi kahle. Mine, oh, I just received the message. La continent going.